lesisabelelo sifike nengilo sihlaleleni kuzo nje lezi inyanga ezidlule. Ngakho-ke ngizosiphendula sonke sisejwayele. Ngiyambonga uJehova uthando lwakhe nami ngiyambonga.
Isihloko esikhuluma ngaso sithi ukuhlakanipha kwasezulwini nobubula basemhlabeni. Ukuhlakanipha kwasezulwini nobubula basemhlabeni. Kukhona amazwi akhulunywa nguSolomoni, inkosi yakwa-Israyeli. La mazwi atholakala kwizaga zokuqala, ivesi 7. Uthi-ke uSolomoni, ukumesaba uJehova kungokuqala kokuhlakanipha. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokulawa, noma nokulawa. Ukuqala noma ukumesaba uJehova kungokuqala kokuhlakanipha. Angazi ukuthi abantu ngoba kasidalwanga ngokufana babethi uma becabanga ngoNkulunkulu kufikeni kubo. Angazi ukuthi abantu babethi uma becabanga ngendaba yokufa kufikeni kubo. Angazi ukuthi abantu uma becabanga ngendaba yombuso wezulu kuyafikeni kubo. Angazi ukuthi abantu uma becabanga ngokuphila komphefumulo kuyafikeni kubo, ngoba lezi zinto azihlukani. uNkulunkulu nokufa nomphefumulo nombuso wezulu, lezi zinto azihlukani. Uma ungakholwa okodwa kusho ukuthi awukholwa konke.